Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabulile ufana umhleje yakhe umzulu amancisi. Namhlanje kolesibili sibona izwe linakala kakhulu amadoda aqhamuke esepinki kakhulu ke manje. Yo. Ayo nginaka baba Dokotela, look very pink. Brand baba dokotela. Ake sibingelele baba dokotela, sibingelele nabobukeli bonke baba dokotela TV. Baba. Abantu abaningi bakubona ku social media ababoni yonke into ithini sibona ukuthi ngisho isokisi li-LV. Kunakele nje kakhulu. Ngisuka phansi leti yophuma phezulu. Angisho washo ligolide noma ligolide ngisho lutho. Impilo ufuna uyibone kumuntu ngoba baningi abantu abasikhulumela into eziningi kodwa uthi hayi uyagula ekhanda nomuntu ufuna aqala phansi othenga iskipa nje before akhulume yonke lento. Ubune isikhoma sika 8000 wagcina usiyekile kwenze kanjani kahle? Baba dokotela isikhoma sa 8000 sike saba khona saphela saphinde ngasibuyisa futhi and asihlali ke baba dokotela njengamanje sikhona kodwa futhi nakhona siya emaphethelweni angiboni ukuthi uNovember uzoshaya uzophela sisekhona sikhona sona kodwa siyahamba kakhulu lesa 15 wenze njani? Isikhoma sa 15 baba dokotela sikhona nesika 25 isikhona siyasithatha isinqumo sokuthi uma ufuna isikhoma sika 15 noma sika 25 cha woza fika nje kuthini angiyikhulume lento le ikhwama okhuluma ngazo ukhuluma ngezithwalo akukona indlela ukuthi abantu cha kusona isithwalo baba dokotela isiphakamo nje zokukusiza zokwenza ukuthi ube indoda zokwenza ukuthi uma uwumama ube umama akufuneki ukuthi uyindoda baba dokotela uma kufanele uye meetingeni ngo9 ufanele uthi hayi ngizohamba ngo7 ngilinda amatekisi phuma ungene egarage thatha imoto uhambe. Okay yeah amakundane kodwa ngisho nga baba dokotela khona bake bafona ethi umuntu ngizofika lapho khehla ngifuna ukuzolanda amakundane angina mangake hayi usho ubunika mhlawumbe 4 or 5 ungeke ngawabeka lapha amakundane aqede ingubo anginawo amakundane khehla into eyenzakalayo kunomuthi engikunika wona wena bese uthenga umbila uwose bese uthatha lo muthi uthela kulombila bese uyawuthatha uyawubeka la wazi khona wena uthi amagundane ahamba khona la umagundane iwona ozosebenza ngawo not uthi umuntu angafika kwelelanda amagundane no anginalo igundane lihlala isikhaftenini mina kuthiwa uzolidedela liyosebenza cha sebenza ngala magundane lawa asuke ehamba nje la okay yeah woza ngikhothise induku ay cha bala bawe into ebhale uzangikhothisa induku siye emakhaya ufuna ukuthini baba cha phela manje wena ubhalile uyaku-interviewa mina woza thatha umkhulisa nduku siya emakhaya manje cha beke exesha nje ukuthi woza ukukhothisa induku bese qhamuka igenge yakho lele epic neso zawukhotha kuphela sekhotha ensewe baningi kuma kahle abantu bafuna ukukhulisa asikhulume sibe serious lento iyihlazo uyazi uma wakhwehlela iyaphuma uyabona dokotela lamadoda analenkinga athenga amaphepha every day umuntu afunda iphepha ngo7 ntambama kuze ngo 10:30 lele wonke umuntu uhlele edining room hayi nothi konta ayifunda uyabuka ngoba usaba ihlazo lokuthi uma engene ekamereni uzokwenza njani lo mama mangabe uyamfona yes so sithi njengoba abantu begoduka baba dokotela umuntu akathi mehamba bese edlula ngapha athatha into yakhe afike ekhaya evutha bhe Sezishimane sephi Sezishimane sibuye kakhulu baba dokotela sikhona angifune umuntu ozothakana ntombi kulo December and abantu abayeke baba dokotela uthatha le spray mntamba ethaveni sethatha wonke amantombazana target umuntu oright ombonayo ukuthi nizokwazi ukuphila naye futhi mhlawumbe nemali at least ozokwazi ukuthi akunikeze imali ungathi ufuna ukuyowina abantu emathaveni ngale spray yeah uhlanga lezi ntombi lukhona njengoba spray sasekhasini usasiphathe noma uswasiyeka sona spray sasekhasini baba dokotela sikhona uDecember manje wonke umuntu ufuna imali umuntu akangihamba ekhasino nje ugembula ngezandla uma ufuna ukuya ekhasino landa spray uhambe naso uhlanga le ntombi baba dokotela likhona kumuntu nje udinga uhlanga asibafuna abantu ekuzothiwa barayiphile la abantu abamantombazana ngenkani thola uhlanga lakhe amantombazana kube yiwona kulandelayo bese uyakhetha ukuthi ufuna yipi so uhlanga likhona awuna into kumdlisa umuntu baba dokotela simshaya ngisho ukuthulele ongazange uzomphakele kuhle umshaya nje ngephupho adle abe wena qonda athi thu ngeke mkhulu ayake nokuthatha lento engithengisisa ukulungisa nje ukulungisa khehle nithi ukulungisa ngoba manje ufika umthatha umuntu umfundisa afunde emva lokho siyabona wena uselutho uselishisi
Mhlawumbe makundana nawo khona ipenis. Anginawo amakundana. Awunawo amakundana. Hlobo. Ikhwama lezi zakho zontathu ziyithwala amazona. Ayizona ithwalo. Kunombuzo ngifuna ukubuza ngawubuza noma sisithele lo baba lona. Angawubuza dokotela. Ngawubuza. Lento engulube ikhanda lengulube wenzani ngayo? Baba dokotela ngithi li right kakhulu makuthiwa khona ibusiness onalo. Ngisakuthiwa usaliqala. Thatha nje lo muntu esokunika wona ufike ufakile lekhanda. Ulukhamisisa ufake la phakathi emlomeni. Bese uyalithatha leli khanda ke wenza ngalendlela esokutshela ngayo ukuthi uzokwenza ngayo. Dokotela meke laqala la ngathi liyabola izakhala. Okushuthi kodwa lona liyagqilaza ke. Ngeke ukufihleke ukuthi liyagqilaza lona. Njoba ngisho nje baba dokotela meke nje ziyakhala. Ziyakhala baba dokotela. Office ke. Office lela baba dokotela uceba baze bakubuza ukuthi wenze njani. Ngoba manje abantu kufuna umuntu umethatha into ezithwala ayibona nayo izithwala ngiyatshela yonke into. Yeah, akuyona into ozofika utshelwe yona. Kodwa nje akukho ingozi phela nje ukuthi liyagqilaza. Liyagqilaza baba dokotela ngeke uzugibela imoto ka 1994 lapha. Cool, una inamba ongasinika yona kahle. Inamba esitholakala kuyona baba dokotela 078 3170 554. Ya baba dokotela baba sizibawujabulile itopic ethu namhlanje bethi Mdlise Alalele wena. Ushuthi umuntu umedliswe ngalento la hayi ukuthi uzomvuthuzela ekudlela athi yini lo ifakudleni wami. Hayi baba dokotela uyithatha nje lento uyenze ngalendlela esoyenza ngayo ulapha aphuphe edlala emva kwaloko hayi isikhali. Uyozwa ngayo sefona non stop. Uyozwa ngayo sefona ngasayeki. Baba dokotela baba sizibawujabulile ufana umhlenje ekhehle nomlungu siyabonga.